Ngiyanibingelela kulona lonke izwe kuzona zonke izindawo kuphi nakuphi la ningibukele khona njengamanje. Nginibingelela nje mina ngiyumdumazi uZandla ezincane ubona benza umxolisi umfana kwaMhlongo obuya le Mtubatuba kwashikishela eBhekamandla esigodi la ngibuya khona. Inhloso ke yokuba la phambi kwenu ukuzonethulela umsebenzi wami omusha. Ngicabanga ukuthi ke abaningi sebethe bangibona ezikhathini eziphambilini ngivela kubona njengomdumazi. Abanye bangazi ke ngomfana wodumo luka 6 Nili. Ngicabanga ukuthi uzokhumbula mhlazana eziqhathiwe emsakazweni omkhulukazi impela inyoni emaphiko phiko endizela zonke izindawo. Ushaya umfana ngaze ngamgquba ngamgibeza izintaba zasenkandla emshisana kwaqhuma imkikizo komama. Ushaya umfana ngamgquba ngaze ngamfaka esibayeni sikayise. Ngithe mangisuka lapho ngase ngibuyele eshaweni ngafike ngageza njengoba ngigeza le ndalo nje. Okubalekile ke yilokho ngizonethulela umsebenzi omusha phansi kweqembu elisha enginenzele lona njengamanje igeza le ndalo. Igeza le ndalo ke yimina umdumazi umfana kwaMhlongo uZandla ezincane ubona benza lo enimazi akukho okushintshile. Yimina engihamba phambili kulelo qembu. Kube yimina futhi owenza nje wonke ama voice njengokujwayelekile okuyistyle esehlukile lesi. Engizonxenxa wonke kumuntu ukuthi ekuphumeni kwalo msebenzi. Lo msebenzi uzophuma ngomhla ka10 kuNovember. Uyobe usuphumile ke lo msebenzi. Ngicabanga ukuthi isikhathi sawo la uzophuma khona. Ngicabanga ukuthi isikhathi kuzobe ku10 ekseni. Kuzobe iqala ibulalana lapha yana kwaMayemaye. Ila uzophumela khona lo msebenzi. Ngiyabanxenxa ke bonke abantu abafisa ukuthi bayitholele igeza lendalo lobe liphuma ngalo lelo langa sokuthi sililontsha ngalelo langa lizobe liphuma ngalo lelo langa lobe lingakatholakali lawo. Ngitholele lisashisa ke ngoba ngiyakwazi ukuthi uyayithanda izinto ezinhle. Ukhulumela futhi ungathi umfazi obuyemendeni. Akona uyakhuluma umfana ongazi lutho. Ukhulumela futhi ungathi umfazi obuyemendeni. Akona uyakhuluma umfana ongazi lutho. Ukhulumela Njengoba nazi ke kusukela emuva sisafunda izikole kwakuvele kunjalo ezikoleni wawuthola ukuthi itakalani noma otakalani laba osobancane yibona ababephuma kuqala bekhishwe mhlambe la ko12 bese kuthi ke mhlambe mangabe sekuphakamile ilanga kakhulu bese kuphuma ke laba abadala. Kusenzeka lokho ke namanje njengoba nibonile ukuthi wonke amavukani asethe akhipha apatanisa ngendlela apatanisa ngayo. Njengoba ke uyazi ke mbukeli noma ke mhlambe umuntu owaziyo ukuthi kwenzakalani la endimeni ukuthi umdumazi noma igeza lendalo uyena mfana ke kulezi insuku obukeke thukwa inoma yini nje efika emculweni kuthukwa yena konke okufikayo kuthuka yena ngenxa yokuthi uyena mfana osabonakala ke eshaya ingomeni nkosiphakathi futhi uyena mfana osabonakala enza kahle. Sekwenzekile ke sebekhiphile ke abafana abancane sekuyisikhathi senkunzi ke manje sekuyisikhathi ke somfana obaphethe ke kule ngoma okwazi ke noma ubani noma ungaphika ke okwakho lokho wena ophikayo ngoba ngicabanga ukuthi iqiniso lokuwena nonembeza wakho ukuthi kwayiwona lamaqhawe wakho la owalandelayo. Uwalandela ngoba phela wavota washaya isignature ukuthi ngilandela abantu kodwa uyalithanda igosa noma ngabe kuthiwa uyayuthini kwabanye mhlawumbe okhuluma kubona kodwa nje sineqiniso lokuthi uyalithanda igosa. Nawo kumsebenzi enginethulele wona wegeza lendalo ngisebenze ngokuyimisela kakhulu. Ngicela ukuthi siphume enkalo zonke siusupport umsebenzi kaMdumazi umsebenzi wegeza lendalo ngoba igeza lendalo liwumdumazi. Sicela nje ukuthi nilule isandla niusupport umsebenzi wethu niuthenge njengoba nisibona nje sinandisela umsebenzi sinwebe igceke kungenxa yemsebenzi yenu nina engabathandi bomculo wethu eniwuthenga endaweni efanele. Siyabonga kakhulu ke ngalokho sicela niqhubeke niyibambe lapho bese ke nikhohlwe lokho okunye okukhulumekayo. Ziningi kakhulu izinto ezenzakalayo kumina ngivinjwa emcimbini kamaskandi noma yonke nje imicimbi eyenziwayo ngivalelwe emsakazweni eyahlukahlukene kuthiwa kungadlalwa mina ngoba kubalekelwa khona ukuthi kuzovela amahlazo ukuthi ukufika kaMdumazi ukufika kwegeza lendalo ukufika kaZandla ezincane
kuvele kufike kucacele nombani ukuthi nangu lo mfana oshaya lushuni lo, nangu lo mfana ocula into eziwa yibo bonke abantu ngendlela okuyiyona yona, bese ngiyavalelwa-ke ngisho kuma-live performance uqobo awukazi ungibone mina ngenxa yokuthi bayazi ukuthi uma ngingafika laphana kunamadoda azobhinqela ncwanye azoba nenkinga. So-ke ngiyawuthula-ke lo msebenzi kunina, ngiyacela ukuthi niwusaphothe kakhulu sikwazi ukuthi-ke sijabule sonke kula maholidi kaDisemba. Kubalulekile-ke kakhulu ukuthi sehle sijabulile ngendlela futhi eqondile, sehla nangento emnandi. Kunolunye udaba-ke engifisa ukuthi mhlambe ngihlale phezu kwalo ukunicacisela lona nina eningabathandi bomculo enisilandela ngokuyiqiniso enifisa ukuthi nisibone. Othola ukuthi mhlambe kunomuntu omaziyo uMdumazi ngokweyingoma zakhe ukuthi kunomdumazi, kodwa manje uMdumazi asikaze simbone stage ngenxa yokuthi-ke siyaziwa ukuthi siyela abantu abayishaya ingoma. uMdumazi uyaziwa ukuthi uyena mfana ojikelele la engomeni. Kunabantu-ke abenza into enjengale. Ngizoqala ngokushweleza kakhulu ukubona bonke abantu abathe mhlambe badibana nesimo esinjengalesi, so ukuthi kube nama-poster mhlambe abawabonayo ephuma kubhaliwe kuma-poster kuthiwa kuzobe kunomdumazi endaweni ngokuthi ehamba umuntu ethatha imali yakhe ehambe kulowo mcimbi lowo ethi uyafika efica umdumazi akekho. Uma ngabe kuwukuthi uye wahlangana nesimo esifana naleso, ngifisa ukuthi ngikushweleze kakhulu lokho kuwena bese ngikucacisa lokho. Kunabantu abasebenzisa amagama ethu ngendlela okungeyona. Ngiyayikhuza leyo nto leyo nakubona abahleli bemcimbi. Ngiyacela abafowethu uma nenza into zini, uma nibone ukuthi thina nisidingi emcimbini yenu, musana ukuthatha amagama ethu niwafake kuma-poster enu ninxenxa abantu ngamagama ethu, ngoba ekugcineni kulimala thina. Kunomuntu ozogcina sezonda umdumazi kube sengathi thina asinaqiniso, kuhuduleleka igama lethu phansi, kanti akunjalo. Kunabantu abavele besuke bethathe isithombe sikamdumazi esibhaqeke ey'ntweni zabo bebhale laphana ngezansi ukuthi kuzobe kunomdumazi. Uthola ukuthi umdumazi akazinakwazi, akazefonelwe nokufonelwa kuleyo ndawo kuthiwa mhlambe kunomcimbi onjengalowo, bese ekugcineni lokho kugcina sekulimaza thina. Kodwa-ke ukuthoba amanxeba ngoba bengingakaze ngiyichaze into efana nalena, ngizocela ukuthi ngizehlise kakhulu ukubona bonke abantu abathe badibana nezinto ey'fana nalezo. Ukusuka manje ngizolandelela ukuthi mingaki imicimbi, zingaki iy'ndawo la engeke ngafakwa khona kwaba nesimo esifana naleso, bese ngenza iqhinga lokuthi ngiyihambele zonke lezo y'ndawo lezo. Mina qobo lwami ngizosukuma phansi ngamandla ami ngize kunina abafowethu nodadewethu nomama nobaba emhlabeni wonke jikelele. Angikhethile ukuthi kuyiphi indawo, ngifike nginidlalele ingoma ukuthi nginithobe wonke lamanxeba lento lena esike yathi ukwenzeka. Ngizozama kulabo engingazange ngize ngifinyelele khona, mhlambe kuyoba ukuthi angizange ngize ngibone ukuthi iyona yiphi leyo ndawo leyo noma mhlambe leyo poster ngaze ngibone. Bese ngedlula-ke lapha kulo msebenzi-ke, njengoba nazi-ke abaningi ngicabanga ukuthi banalo ulwazi lokuthi uMdumazi uyayibambela intambo, uyayidlalela isiginci. Umaskandi o-serious lo, umaskandi wangempela. Hayi indaba yomaskandi kuthiwa umaskandi kodwa manje uthola ukuthi isiginci akwazi ukusidlala. Angikugxeki-ke lokho ngoba iy'phiwo zabantu ayifani. Kuyenzeka kube khona omaskandi, kube khona lokho okunye-ke engingezukwazi ukuchaza. Kule albhamu-ke kuney'ngoma ey'hamba ngendlela engizokhombisa la esiginqini sami lesi engisidlalayo. Ngisazonidlalela kuney'ngoma-ke laphana ey'hamba kanje. Siphinde siqhubeke futhi kuzoba futhi khona enye ingoma ongayilindela kule album yeGeza Lendalo eshisa ikhotha kakhulu ehamba kanje.
umfana ongazilutho ukhulumela futhi ungathi umfazi wemendeni usakhona uyakhuluma umfana ongazilutho ukhulumela futhi ungathi umfazi wemendeni wosabaleka ngidlule futhi lapho njengoba-ke ngumfana nje oyibambelayo intambo mase ngiliphethe lolu godo ngivele ngizokuvuka usinga engathi ngavele ngiyiqhulule zonke kodwa-ke ey'ningi usuyohlangana nazo khona lapha kwi-album ngizovalelisa nje bese ngikushiya nale sengiqoqa nje-ke bafowethu kuzona zonke iy'ndawo ngishilo ukuthi angezokwanda kakhulu emlonyeni ngiyacela ngiyanxenxa kakhulu ukuthi indaba zama-fake noma mhlambe lama-CD lawa athengwa la ey'tradini siyacela bafethu niyiyeke leyo nto iyasilimaza isibuyisele emuva ngoba sifisa ukuhlala sicwebezela phambi kwenu siyazi ukuthi njengoba sigezile nje siyigeza le ndalo nifisa ukuthi ngaso sonke isikhathi nihlale nisibona sigezile manje uma uhamba uya lapha estradini uyothenga umculo lo ongangibuyiseli lutho mina njengomnikazi wawo kwenza ukuthi lokho mina ngingakwazi ukuqhubeka nokugezela ngoba ngiyazi ukuthi uyafisa ukungibona ngicwebezela ukuze uchome ngami uchome ngeqhawe lakhe eliyimina so-ke siyacela abafowethu ukuthi nisapothe umsebenzi ngendlela eyiyona yona angizukukhohlwa ukubonga bonke abantu engisebenze nabo kulo msebenzi ngiphinde futhi ngidlulisa amazwi enduduzo emndenini wakwaMtshali ngilenyalelwe ucela umusa wakwaMtshali umfowethu ebengikade ngehla ngenyuka nayo senza lo msebenzi ngebhadi kuNkulunkulu wangephuca yena noma wasephuca yena wedlule emhlabeni ngibhlungu kakhulu ngoba bengiyitshela ukuthi lokho uma ngabe sengikwenzile lo msebenzi lona ngoba sengiwenzile ubezowujabulela kakhulu ubewazi ubewuthanda kakhulu ubesazokudla ngawo kodwa-ke njengoba sekwenzekile ngibhlungu kakhulu ngiyabakhalisa kakhulu abomndeni neSouth Africa yonke nabo bonke nje abantu abebemazi umfo kaMtshali ngithi hlabangani ulale kahle nabomndeni wakho bayokhumbula njalo nami ngohleze ngikukhumbula nabo bonke abafowethu besihleze sinabo sokukhumbula njalo ngiyedlula-ke ngiyacela ukuthi bafowethu nisapothe nanti igeza le ndalo ngokumsebenzi wenu akusiwona owami sengiwenzile mina ngawujabulela ngaqeda sekuyinina-ke kwaze yakho-ke bese niyiphatha kahle kula maholidi niphephe ngifuna ukuthi ngiphinde nginibone futhi nangokuzayo ngoba isaphotini iyona engigqugquzelayo nengikhulisayo nenza ukuthi umsebenzi wami